Makhosi amakhulu, ndawo izingane zedlozi, ndawo izingane zakwethu. Ngiyanibingelela-ke iy'ngane zakwethu. Ngicela-ke nje la-ke sithi ukubheka la esihlokweni sizothanda ukubaluleka, kodwa ndikudlulisa ummeli semncane. Lapha-ke izingane zakwethu ngithi ake sizame ukubheka la umuntu onibingelelayo njalo nibingelela umkhulu wasemakhosini ngofakazi. Lapha ngizocela-ke iy'ngane zakwethu-ke senze kanje. Umkhulu wasemakhosini akahloli efonini nakancane. Don't expect me ukuthi ngizokuhlolela efonini nginesigodlo la ngisebenzela khona. Uma uthuke wadluleleka umoya, it's because kusuke kwadilika kwathiwa ngikwenzelele ngaleso sikhathi. Kodwa angingeni nje, anginakusukela ifoni bese ngithi nje ngizokuhlolela, noma uma ufona utshela ukuthi ngizokuhlolela efonini. Cha, yonke into ngiyenzela esigodlweni. Ngenxa-ke yokufundiswa kwebandla nanezifundiso zami, nginendawo yokusebenzela. Kodwa uma unehlahla kuyehleka nje uma sikhuluma efonini kudluleleke umoya, kodwa akusiyona into kaNomba, akuvamisile. Ndawo Makhosi amakhulu. Ufuna ukuthola umkhulu wasemakhosini? 07 067 903 2838 noma umthole lapha umzophila uNtuli @gmail.com. Ndawo izingane zakwethu, ngiyabonga. Amen.